Sekucacile, lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usophila ngokugula. Imoto ziyagingqika, imizi iyasha. Impilo yakho isinzima kakhulu, kakhulu kunakuqala. Awusazi wenze njani. Lalela, uma udokotela engakuvusela into yakho, iphinde ivuke, ucebe, ubuyele esimeni esejwayelekile. Akuvusele into yakho, ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku 082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Baba udokotela engakuvusela lento yakho, uwujikelele kwezokwelapha. Siyabingelela, ubingelela baba udokotela, baba wesizwe, bawujabule mfana omhle nje khehla umzulu amancekese, angisoli futhi angixolisi. Baba udokotela, 2024 we have to come out with a version that helps you, not a version that helps baba udokotela. And then baba udokotela has got a huge mission that I have to invoke amandla ezinye izinyanga, noma ethi inyanga, noma ngabe kuphi, Swaziland, Mozambique, as long ukuthi nje ikhuluma into ene-sense, but ayikwazi ukungena ngoba into esesiyitholile ungena kuma YouTubers and then ama YouTube athe nje distantly they have stopped ukushutha izinyanga and then bazoshutha ezinye izinto, and then any YouTube ozoyithola izokufuna imali enkulu kakhulu. Babudokotela uthatha isinqumo ukuthi akavule izandla, abone labo bantu bebasethongweni besizakala. Namhlanje ke siyashutha ke sebuilding to Nedbank House building. Angikusho lokhu, sishuthele 19th floor, suite number 1904 to 1905, dark room, studio number 1. Namhlanje sine topic esikuphathele yona njengoba budokotela wesizojabulile, ithi isilanzalanza, isilanzalanza. Ake sibheke lana. Njengomelaphi wendabuko ngifuna ukustick kakhulu kuthina ngoba are people that engibazi kangcono compared to izangoma. Njengomelaphi wendabuko, you were once poor. You were once poor and then kade uconduct emabhasini. Buconduct emabhasini, ukwazi ukuyihlehlisa ibhasi, ukwazi ukwenza yonke into ebhasini, ukwazi ukususa ibhasi uyibeka lapha, no driver afike bese seqhubeka, ukwazi ukuthawutha ngebhasi mase izongena elokhu emgaqweni omkhulu, mase udriver aqhubeke na. And then unkosikazi wakho wazama ngayo yonke indlela, esebenza emajalidini, wahlanganisa imali ukuthi uhambe ukwenza ucode 10. Wawuthola ucode 10 vese kunxaphe ngo-matric, umnandi nje ku-matric. Wawuthola ucode 10, waphusha ekhona emabhasini, wahlanganisa, wahlanganisa, and then unkosikazi wakho athe, "Baba, ungayiki ebhasini, bamba," ngoba sebeyakunika ibhasi ukuthi uyibambe, bambe, ubambe. Kuhlanganiswa imali, kuhlanganiswa imali. Unkosikazi, because usebenza laphana, unegama elihle, asanahamba e-African Bank, waboleka imali engango-15 000, bamnika u-10 000. Kuthathwe leyo mali nemali eninayo, then mese-ke uyokwenza ilayisensi, ucode 14. Uma usuno-code 14, unkosikazi wakho usomajalidi, usenze emajalidini, kusho ukuthi usewusomajalidi ngoba usewikhi kunami. Emva kwalokho-ke usuthatha-ke isibongo sakho, ngokuthi ngesibongo sakho, isibongo sakho kuthathwa isithembu, and kuthathwa isithembu manje esibongweni sakho ngoba usushayela ama-truck. Kuthatha isithembu esibongweni sakho ngoba wena unkosikazi wakho usekulifte yonke indlela. Kuthathwa isithembu ngoba wena usuwenze konke. Uthe usuka lapho waze wagcina ke manje uyinto ehlukile, wagcina uyinyanga, wagcina uyinto enkulu. And then manje ke sekufuze ngabe uyahlonishwa manje ngendlela umndeni wakho ojabula ngayo, nomndeni wakho omuhle ngawo, but only find out ukuthi umkakho ila ehlupheka worse than kade usawuconduct emabhasini. Kunabantu kade bexebula ingodo emaplazini, kunabantu akade beshaya umoba eMpumalanga. Namhlanje those people bazinyanga ezihlonishwayo, amakhosikazi abo, especially amadala, awunayo ishow ukuthi umama olashwa la ekhaya yini noma ugogo olashwa la ekhaya yini. Lo ugugelwe, ungcolile, uhleli phansi egcekeni ocansini, uchutha amakinati. Nkosikazi wenyanga chutha amakinati. Engisho ukuthi uthando ebesinalo ekuqaleni sisahlupheka sesilikhohliwe manje. Lo nkosikazi loyo, guess what, kungafika bonke abantu la ekhaya, even abantu akaxabana nawo lo mkhulu baba bayafika la ekhaya, kodwa ukuthi kungafika abantu basekhweni lakhe, never, akabafuna behambe khona, never. Yabona lo muntu wesifazane okubekezelela kangaka, you once had TB and you were really sick, uhamba kwe-wheelchair, ufake ipampers, lo nkosikazi loving you khona kunjalo. And kuthe mase kudlule konke lokho, wena kwafisana kwadisappear, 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 kwangukuthi nje wenza vese iduty yakho ukuthi kwakufuza kwenze lo. Lapho ugula khona, abantu bakini kade bengayingeni, bethi esasebenza imali oyidla nobani. Engisho ukuthi uthando, engicela ukuthi sike silibukisise ukuthi are we loving these people? Akekho unkosikazi operfect, angikusho nje lokho. The best wife you can get, she must be 60% good. She must be 60% good. She'll never be 100%. 100% is your dream. 100% ile ntombazane ohleli nayo utshwaleni manje ufuna ukuphuza utshwala lawo. That is 100% because izokwenza zonke izinto ezingenziwa umkakho. Izokukhotha amadlebe, ikhothe even amakhala namafinyila. Because that woman wants money from you. And you are expecting your wife to be like her. She'll never be. Your wife will only be 60% and the rest, it belongs to God. She cannot give you that percent because that 40% reserved for God. And accept that your wife is giving you 60% love, unless she's got children and you keep on dropping and then give it to kids. Engisho ukuthi bantu bakithi, singamadoda, sikhulile manje mesingaka. Sikhulile mesingaka, ake sisebenzise i-channel to build ama families, because families are cracking because of social media exploitation. I-social media ayikho into eyishoyo about uniting families. We all talk gross languages. We show how expensive we are, how good we are, meaning that if you are not expensive, your wife must leave you. If you are not good, your wife must leave you. We as men, we can always submit to high God and so that we can love our children as well as amakhosikazi ethu, ngoba siyathola ukuthi amakhosikazi, especially inyanga, are the most abantu abahluphe abahlukumezekile, are the most abantu abahlukumezekile compared to any other office, ngoba angifuni ukukhuluma nge-office engingalazi, engekho kulona, kodwa ziyafona iy'ngane zezinyanga, ithi, "Baba dokotela, ngise-res and then e-res bengizokwenza ukuthi akwenzeki, ufuna ngiphinde emuva and anginayo imali ngoba ubaba ushutha lapho. Wena ngiyacela ungicelele nje just u-R200 angifakele wena, ngizobuya." Akulula ukuthi ngikhulume nenyanga leyo nto. Mina into engiyenza kufuna ngisene ngiyifakele lo ngane imali, ngoba inyanga izothi, "Wezomu, usungena iy'ndaba zami ngoba ngasho ukuthi akuyena. Hey, babulalela la, ngifakile iphinifa mina, awuzokhuluma indaba zami." Inyanga, nkosikazi, amakhosikazi ayafona izinyanga ethi, "Baba dokotela, ngoba lo baba lo niyazwana na, sekuthiwa niyazwana na, kusho sekho ngoba niyazwana nena, mhlawumbe uyakulalela, akeve esiphethe kabuhlungu, unolaka into eyisimanga, kade engenalo lolo laka lolo, kade ewukuthi nokuthi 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 ekuqaleni, kodwa namanje unolaka oluyisimanga. Angihlelizekile ukuba nginalo ekhaya, ngabe ngibuyele ekhaya, manje ikhaya laphela." Akuyona indlela thina sizinyanga esiphatha ngayo abantu layo, yabo. Engisho ukuthi ake siphinde sibuyele emuva, sizinuka amakhwapha ukuthi are we doing it right? Are we doing it right? And njengezinyanga, this has to be said, we must stop bragging. I repeat, we must stop boasting, we must stop bullying. Yabona, kune bullying eyisimanga ebunyangeni. People abazinyanga, they literally bully other traditional health practitioners because they assumed ukuthi they are the best compared to any other one, and then someone else will be bullied for the province he or she comes from. Other people will be bullied for the complexion ayona. Other people will be bullied for disability anayo. Other people will be bullied by izinyanga for because of his or her education. Lokho as izinyanga, we must stop it because we know how to stop it, and we must stop bragging about immaterial things esinazo, because lezi zinto lezi azizalwanga nazo. We as izinyanga, we must always talk sense and speak sense and start to respect amanye ama-ideas angahambisani nathi. And then we as izinyanga, we have to come to a fore that we judge things according to our own standard. We don't buy hearsays, ngoba kunezinyanga ey'ningi ezikholapsile noma ezikholapse ama-relationships azo nabanye abantu because that is what they heard about lo nyanga la, athi, "Hey, usibanibani kule conference yase-Cape Town wemi ngegama lami." But the problem is, if you can be asked to source the information, how did you get the information? And ngitshela usibanibani nosibanibani, but those people are not willing to testify against what we are saying because they know that they were lying. And njengenyanga, we have to understand that abantu, they are very charismatic kunawe, they are very good abantu kunawe. And mina ngiyazi ukuthi mina, most stupid person ever. existed ebunyangeni. I respect that ukuthi mina my IP is very low and I know there are people who are very smart and abakwazi ukungibona i-mapping yami, social mapping, social mapping abantu engihamba nabo, ukuthi kunabantu la egroupini engihamba nayo abangase bangenza ukuthi ngihlakaniphe, and they will spoil our communication as much as they can afford it, so that mina ngizo-de-attacha kulabo bantu and remain kwi-level engikuyona. You understand? Ngoba kunabantu othi uma usondelana nabo ba-attached kubona, ube contagious wealth, uqale waziwe, uqale uhluke because of their intellectual. Once you tap to their knowledge and you start to be brilliant, and there are people who hate to see that, who hate to see that. And then njenganami mina, I don't take izinto ezingama hearsays as genuine. I respect those things, but I don't take it. I just respect it and then keep the space cool. Whenever that person ekhulunywa kabi ngaye ngami, he or she comes, she finds me as a father, so that if efuna into ewusizo, izosizakala. And then we as inyanga, we must come to a fore that we must respect our gift, because our gift is not a, umnyanga is not a professional. Azange siyifundele lento, we were given by ithongo. Manje uma singayihloniphi, asazi ukuthi ithongo lo losiphuca nini, ngoba we as izinyanga coming to a fore that we respect umsebenzi wethu, we respect each other, we are stop breaking, we are stop bullying, we are stop assuming things ngabantu abathize, and that alone to help people abangebozona inyanga abasibukela kude. They'll take it otherwise. Yazi, uma ngicabanga lento, ngicabanga sengathi ngangumuntu okhuluma ngento yokusiza umuntu efike enyangeni ebreakayo, efike enyangeni engasathembi lutho, efika kule nyanga, babudokotela babuyisizwe bawujabulile, umuze kumina uzothi, "Babudokotela, ngikuzwile ku-social media ukuthi you people, you must stop breaking. Are you breaking?" Mase ngithi mina, "I am breaking, but I'm wrong to break because other people, they get offended, seriously offended because of their IP, because they assume that they know everything, but I literally expose one by one." Ake sikhulume la. Nginamadoda lana engiwaphethe engifuna ukuthi ukuwasebenzise. La madoda lawa, uma ufika kwabudokotela, funa ungimbele umgodi, uwathathe. Uma ufika umbele umgodi ongango-10 litre, uyangizwa ukuthi ngithini kuwena? Uma ufika umbele umgodi, uma usungifakela amalahle khona, ufaka amalahle, ufake inkuni, ufake izibi, uma usuyabaza, uzothatha la madoda. Ngiwanika umuntu osuke ethi, "Babudokotela, ngifuna into ezongiphakamisa, ngifuna kodwa ungabi isithwalo, ngifuna into ezongiphakamisa kodwa akungabi isithwalo," because isithwalo, it's one of the things ezidestroyile imindeni, ngoba zingene wrong, imindeni ingena wrong kule nto ekuthiwa izithwalo, ingachazelwanga yonke into, because they are paying a lot of money for into abangayazi. Leni ke ngikunika lo, ngithi hamba ufike ukuthi njengoba uwumama nje uhlala wedwa, umkhwena ashona kade semaphoyiseni, unayo imali, unamatekisi, but uyabona ukuthi imali yakho uyisebenzisa wrong and nabantu abaku-advise baku-advise wrong. Thatha, fona nje kumina, usuthi, "Babudokotela, ngikuzwile ukukhuluma le, senginawo umgodi, sengumbile, ngambeka uthayela phezulu, ngawumboza." Thereafter uyafela kubabudokotela, uzothatha lo msebenzi. Umsebenzi ke lo kababudokotela uyawuthatha, ufike laphana, ngikunika wona, ngiyakutshela, uzongitholela ke iqhude elibovu. Uma ulithola leqhude elibovu, uma uzothatha induku, into nje induku engaba almost 1 meter, le nduku lena, uma uzobopha iqhude liphila, ulibophe inyawo ngocingo, uma seku ulilengisa la, lilenge kanje ngaze uyalidoba ngalo, ulilengiselele emlilweni, uloku ufaka lo muthi, uphahla, ukhulume ngayo yonke into oyifuna emhlabeni, anything, anything. Lana angisho ukuthi ngifuna kungena imali endlini, ingene imali etoilet, ingene imali kubasket. No, ukhuluma ngomsebenzi: ngifuna amathende construction, ngifuna amathende ukuthi, ngifuna into ukuthi, ngifuna into ukuthi, ngifuna ukwakha ama-flats, ngifuna ukuthenga iy'moto, ngifuna ukuthenga ama-truck, ngifuna ukukhanda ama-truck amafili. Ukhuluma leyo nto la, ukhuluma into ye-construction netshengisa a huge maturity. Ngifuna iy'ngane zami zishade, ngifuna bonke abafana abazalisa ekhaya ababuye bazokhokha, bathathe le ngane zabo zokhulela emizini yabo, ngifuna ukuthi, ngifuna bengifa le ngane ngife zicebile. Uyakhuluma la, iqhude lize liyafa. I repeat, awuceli ukuthi ucela imali ingene endlini, ucela imali ingene embhedeni, ucela imali ingene kuphi. Cha, uthi ukhuluma ngezinto ozifunayo, ukuthi lo mkhulu omvusa ngomlilo la umenzela ini. Awuzi ukuthi ngithini? Umenzela ini lo mkhulu lo njengoba umvusile lapha? Kusuyayilevela ke lento ke, siyasebenza ke manje. After 21 days, hamba uyongibasela umlilo futhi laphayana. After 21 days, hamba uyongibasela umlilo laphayana. Uma ubasa umlilo kuzobe sengikunika umuthi. Lo muthi ke lona ke uzowufaka lapha ukhothe ukhwife lapha emlilweni. Usho ukuthi ubaba omkhulu yini oyifunayo kuyena. Lo msebenzi ke lona ke akuwona wengane. Umsebenzi womuntu othi babudokotela I've got into engaka, I've got imoto ukuthi kunemoto engazithathi ke vese nami. Ama two doors nje ngiyithatha imoto two doors. Nginemoto ukuthi anganoma ingalunga babudokotela ngifuna lo msebenzi. Mese ke ngiyakwenzela ke lo msebenzi. Lana ngifuna ke sikhulume kakhulukazi nabantu abangamakhosi, sikhulume nabantu abawundabezi, sikhulume nabantu abaphethe isizwe, sikhulume nabantu aba-undermined by the system yase-South Africa ngokuthi bangabaniki isithunzi esifanele. Ukuthi what I mean isithunzi esifanele ukuthi ubone sengimbiwa ama-trench endaweni kaNdabezitha kufakwa amamitha. Amamitha afakwe emzini yabantu that close to 350 amamitha afakiwe. Imitha nemitha igeneratela umasipala imali. Umasipala is not paying any dividend ngokugqiba amamitha ayenzela umasipala imali. Anginankinga namanzi ahambayo ayosiza umphakathi alungile but ngine challenge namamitha ahamba ngine challenge nezigubhu zagesi Iy'gubhu eziwu-350 zagesi ezifakwe ey'gxobeni ey'mitharayiza ugesi osetshenziswa la ngaphakathi endaweni kaNdabezitha. Angine-challenge yayo ukuthi umasipala akakhokhi beno-Eskom abakhokhi ma-dividend royalties ngokusebenzisa leso sigubhu esine-meter reading esithatha almost imali each and every time umuntu e-charge ifoni kunemali ka-Eskom endaweni kaNdabezitha. Ngithi-ke Ndabezitha ngifuna ukunika isithwalo lana samakhosi, isithwalo lana senduna ekuzothi umasipala umenza into kwena qale nivumelane ukuthi Ndabezitha kunemizi lana e-aplayela amanzi ewu-370 esicela ukuthi siyifakele amanzi sizofaka amamitha imitha lakhona if lireda u-10 rand sizocela ukunika imali engaka kulo 10 rand. I'm making an example so that uyazi uNdabezitha ukuthi ngonyaka umalini umasipala afuna amnike yona eyi-lion eyi-once off line nje ibizwa ukuthi i-lion share eyi-once off eqhamuka lapha kulama mithi kubuye u-Eskom azoguqa phambi kwaNdabezitha athi Ndabezitha kunabantu aba-aplayela ugesi lana sizocela ukubafakela ugesi kwi-metering yabo kagesi sizocela ukuthi ngonyaka sikunike imali engaka esobe siyiqoqe emphakathini wakho wena kwandaba. Lapho sibuyisela isithunzi kubaniniko but sisibuyisa ngomuthi. Awungizwa ukuthi kuthini? Sisibuyisa ngomuthi. La ngikhuluma mina ngomuntu onama ofake umgaqo uSandral ofaka umgaqo ufreeway awu understand ukuthi emthwalume kwenzekani, emgababa kwenzekani, emtuba kwenzekani. Ngikhuluma mina umhlaba wamakhosi odatshulwe phakathi ngathi akukho nkosi laphana and uSandral ezenzela and uSandral akenzi akenzi ukuthi kune toll gate lapha evimbile kune toll gate lapha evimbile but lo mali ama toll gate emoto ezisuke zithi mthunzini zibheka le zodabula emhlabeni amakhosi amakhosi athola umuntu ngemali ezemoto ezikhokhele lapha awu understand ukuthi ukhuluma ngani ngikhuluma ngemoto mina eyidabula Emhlabeni amakhosi kuqhamuka ePort zithi zithe mengena nje zijomba umzimkhulu zingena zizojomba umzimkhulu za-toll gate zonke lezo moto lezo moto ezizongena ngapha amakhosi awatholi lutho kunamakhosi ke sifuna ukuthi siwanike umuthi ahlonishwe uSanral ahlonishwe isystem yonke awukwazi ukuthi uCell C angafaka Vodacom angafaka MTN angafaka Telkom angafaka ithawa endaweni yenkosi Emzini womuntu abafake khona ithawa it's 60000 imali abayikhokhayo njalo ngenyanga. Njalo ngenyanga u60000. Umuzi wakhele e, e, wakhele inkosi isigodi senkosi. Inkosi ayitholi lutho umuntu obekwe yinduna endaweni yenkosi kunes kunethawa kwakhe ekhokha plus or minus 60000 and above. Inkosi ayitholi lutho. Amakhosi manje sizowanika into ukuthi before ama-network companies awaqala enkosini kuqala asho ukuthi wena wesilo sizokunika imali engango-3 million njalo ngonyaka ngawo wonke la mathawa esizowafaka la. Sizofaka amathawa awu-6 njalo ngonyaka sokunika u-3 million. Amakhosi ayidinga leyo nto. Umuthi owenza leyo nto. Inkosi ibe nomuthi ihlonipheke. Ihlonipheke imikhuluma abelungu behle bathobe bangangeni nezinyawo esigodlweni. Kube inkosi kuphela efaka izicathulo. Engisho ukuthi amakhosi ekadinga leyo nto. Baba udokotela baba usizwe bajabule mfana mhlethe. Ake ngifonele eSwazini ngifuna ukuzwa ukuthi eh kunenyanga eseswazini ngizoyithola yini eh umkhulu uMalwane. Mekuthi angimtholi futhi eh nakhona futhi kobe bewusuwenzile owethu umzamo njengoba ngithi eh kulonyaka 2024 sifuna ukuvula amathuba ukuthi abantu bangalashwa kubabudokotela kuphela angazi ukuthi I'm a soul bread. Mekuze ebunyangeni. Ubaba udokotela, baba wesizwe, bawujabulile umfana muhle ngathi khehle lomlungu. Sikwi channel ababa udokotela, sicela ukwenza interview nobaba uMalwane. Nguye baba Malwane lokhuluma naye. Ubaba Malwane o Dr Kunene. Mesikhuluma nobaba uMalwane kumuntu ose South Africa, kumuntu ose Limpopo, kumuntu osempumalanga, kumuntu ose Peters, kumuntu osePhongolo. Uthi ubani ubaba uMalwane? Ubaba uMalwane, ubabe Malwane Kunene, lo Malwane isibongo salobudlozi. Amadloti ami lengiwasebenzisako. Kodwa ke isibongo sami sekuqala ngoba Kunene khona endaweni yaseSwatini. Umuthi endaweni yaseSwatini ihlukene, siyakwazi ukuyeza eSwazini, sizongena ngegolelo singene Oshuku. Ukuphi nendawo eSwazini? Eswatini khehla lami ngisendaweni yaseMkhuzweni. Nawubheka eSpiki bathi kusebuhleni. Okay. Uthini kumuntu oqhama ngase ngase ngaseGolela, oqhama ngase Peters, umenza lapho uthatha imoto usuke iya kaManzini, iya kuphi eSteki, iya kuphi? Uma umuntu etakimi la eMkhuzweni edolobheni laseBuhleni, uma eta khona angena eGorela. Uthatha imoto angena eGorela, endlule ngakaManzini edolobheni. Sewuthatha ufika amanzini ukubheka eMadlangampisi. Bese nawendlula eMadlangampisi sewufikile eBuhleni, nawuseBuhleni nje idolobha lami ngidude neBuhleni bathi useMkhuzweni eceleni kwesibhedlela. La ngasemzini omkhulu wenkosi. Ngaseceleni kwemtilo omkhulu wenkosi. Lo khanya kakhulu ebusuku. Lo khanya kakhulu ebusuku. Abantu abeza kuwena mkhulu bazokwenzani? Mkhulu, bantu labeta kimi ikakhulu bantu labadzinga umcebo waphasi. Nasuka umcebo waphasi letimali leti letemakhokha coins lebatibhutsako, ngimuntu losebenza kakhulu ngaleyo mali leyo-ke. Number 2, bantu labeta ngesikhwama semali labafuna kushintsha impilo yabo. Labanye besithathu bantu labafuna ligcolo lemhlume kahlayini limhlophe. Mina nginawo omabili emagcolo emhlume kahlayini, nalemhlophe nginalobovu. No mkhulu, siyawuzwa umsebenzi wakho. Kunomuntu ozobe kuqala ukukubona, uqala ukuzwayo, uyawufuna lento yama Kruger coin, uyawufuna umsebenzi wenhlanhla, uyawufuna nalegxolo ngoba ikakhulukazi la eSouth Africa ligijinyelwa kakhulu, lithengwa bethenga into engezona. Bazokuthola kuyiphi inamba khehla? Inombolo ngitholakala kuyo mkhulu ithi +2 68 7604 8943, +2 68 7604 8943. Ngiyatholakala nakakhulu ka-WhatsApp uma umuntu wase-South Africa angabi solo afona ngoba kuyawunteka ukhwazi imali yakhe incane. Kanti WhatsApp utasenda sikhulume kube kamelula. Okay, sibonga kakhulu baba udokotela, baba usizwe bawujabulile, siyathobeka baba. Baba udokotela la besithi asifake ke isikhangiso sebesinaso sababa uKunene usendaweni yase eMkhuzweni. Ya, ethe eMkhuzweni eBuhleni. Ebuhleni ke lapha kune shopping center enhle laphana eyakhiwayo okandaba nje ukhona laphana isilo sekulomuzi waso osebuhleni. Ngithembe ngifike lapha ngasibona silapha ebusweni, silokhu sizo-check-a ke development and progress yale mall. Kune mall shopping center enhle abayakhayo lapha ebuhleni, ya kwindawo enhle khona. Ya, ake siphumeni singenene emsebenzini wethonga, sikhulume singene emsebenzini wethonga la esithi khona ubaba udokotela, baba usizwe bawujabulile uphethe isilanzalanza. Mesikhuluma ngesilanzalanza sikhuluma ngomsebenzi. Lento ngiyilandile ngoba asinawo la thina eSouth Africa. Lento ileli gxolo lethu, leli gxolo leli uyalifanisa nento eziningi kodwa kanti akuzona, fanisa nento eziningi kanti akuzona lezo zinto lezo. Omunye angathi umhlume, no akona umhlume, umhlume awubi ngaka, uba thicker than this. Omunye uzothi hayi umhlaza nhlansi, umhlaza nhlansi futhi awubi ngaka, but nalo likhanya izinkanyezi, likhanya izinkanyezi, but awukwazi ukuthi ungathana wathola abe u10. Then siwakhela kumuntu ngo 4200. Uma uzolanda ke isilanzalanza, ulanza isilanzalanza uhlukeneke kunalesi, lesi siyagcatshwa kuwena, ayikho into lokuyiphathwa ezinto umsangano, lesi siyagcatshwa, sikwakhela sona ngo 30000. Ake singene kusilanzalanza. Isilanzalanza Njengoba ngibuyile eSwazini naso, kodwa iyonto ebibaluleke kakhulu kumina, ngibuyile nesilanzalanza. Wena uthi uyasifuna, uphatha i-wallet, uphathe u-4200 o-cash. Uma usifuna uphatha u-30000, ngizokugcaba ngaso ngo-12 ebusuku. Ebusuku mase ebusuku funa ngiqale ngigqume, ngigeze, mase ngo-12 ebusuku ngikuthathe sengiyokugcaba ke. Uma ngigcaba lana uyakhuluma, hhayi ukuthi uyadlala, uyakhuluma, uyasho ukuthi yini oyifunayo, ufuna isilanzalanza sikwenzele ini and uzokwenzani. La kusilanzalanza sikhuluma ngomuntu ofuna izinto ezinkulu. Uthi babudokotela, njengoba ngingena lo muntu kumina, ngifuna ukuthi ngifuna onke amathenda ngiwadle, ngifuna into ukuthi ngifuna into ukuthi ngifuna ukuthi, mese siyayifaka ke lento kwenegazini ke. Leyo ke isuke iwu 30000, iyagcatshwa kuphela. But le yengane le ka 4200 ufika nje ne wallet ingabi mnyama, ufike no 10 rand about 3, uze kubabudokotela, sesizokwakhela ke lento ofuna ngiyakhele la mina. Uma uthi wena lapho khona ungakwazi ukuthi uzenzele, all I'll do mina ngizokuthumelela isilanzalanza, ngikuthumelele yonke into yakhona ozoyenza wena. Thola o-10 rand abawu-3 la ukhona, uthenge i-wallet ingabi mnyama, mese-ke ufaka lo msebenzi lapho phakathi. Abantu abathi babudokotela sifuna into but asifuni usithwalise, because siyakwazi, sesibonile abantu abathwele ukuthi ama-ending times abo aba into efana nani. Nawe-ke uthi uyasifuna-ke isilanzalanza, uzoza kubabudokotela with a good, a cool headed, and ufike ke bese ngiyakwakhela ke sona ke, sizohluka. Uma ukuthi userious, ngizokunika sa 30000, but uphatha ucash mengizokwakhela isilanzalanza. Isilanzalanza into econfirmed entweni osuke uyifuna, into esuke i-confirmed entweni osuke uyifuna. Engisho ukuthi ke ufuna imali, ufuna izinto zokuphilisa izingane zakho, ufuna umsebenzi, ufuna ini, ufuna ini, nasi silanzalanza siyakunika sona. Njengamanje umuntu othi babudokotela ngisifuna isilanzalanza, you make an appointment, ufonele call center, mese call center bakuconfirm ukuthi ungafika nini. Thereafter ke uza kubabudokotela bawusizi bojabula mfana mhlonje yakhe lomzulu amancisi. Siyabonga. Sekucacile, lento wayilanda emazweni isihambile. Wena usuphila ngokugula, imoto ziyagingqika, imizi iyasha, impilo yakho isinzima kakhulu kakhulu kunakuqala, awusazi wenze njani. Lalela, uma udokotela engakuvusela into yakho iphinde ivuke, ucebe ubuyele esimeni esejwayelekile, akuvusele into yakho ubuyele esimeni obukade uyiso. Sishayele ku-082 459 1816 noma ku-063 689 8922. Baba udokotela engakuvusela lento yakho, ujikelele kwezokwelapha.